It doesn't show. I'm told mina. Ngidlela nibhala ngaya ngimthola umlindo. Try lindo okuhle. Okay, let me try lindo okuhle. Not even, bruh. Doesn't even show. Bash, what's Mlindo's the vocalist thinking on Instagram? Please help me there. I can't find this brew here. Grootman. Hola, Grootman. I'm not drinking, man. Check, man. This is not alcohol. To join his live on Instagram. This is not alcohol, man. Check. Okay, sure. Yeah, You called Mlindo? Yeah, it's gonna do. Mlindo's gonna join now, yeah. You say they stop drinking alcohol. Of course I fucking stopped drinking alcohol. Is this alcohol to you? I'm stressed here. I'm up. People. Mlindo yeza la uzojoina manje la. You said I'm gonna stop drinking alcohol. I stopped. Ben stopela wena kakade okanye ben stopela mina. Please tag Mlindo whoever can here. Whoever can tag him. TikTok clips mislead people. Of course. And obviously there's Mlindo joined here. Let's say add to what? Add as a moderator. Okay, search him. Mlindo's joined. Let me look for Mlindo. Okay, I think he requested. Malume. Yeah, put. Ngeke ngiyafa manje ngiyaphela man. Bakwenzani? Ngiyaphela la mfethu la. Uphela kuphi? Bathi umuntu idle imali yakho nopori la. Hawu, ngishilo nje ukuthi unyiko odlila imali. Ngishilo ukuthi unyiko nje odlila imali. Beta. And mina kule conversation ngiyathula ngoba ngiyakwazi uhlezi usijokela. So I didn't know people are gonna fucking take it serious, dog. Like guys, bengumkhovu, niyawazi umkhovu. Yeah, ulo muntu othumeka thumeka. Umgijimi, mina bengumgijimi, umgijimani. That's what I was. Mgijimi. Ubani okuthatha serious uthi now rich? Ubani lo now to rich ngemali yami? Angibazi mfethu ku-TikTok mfethu manje uva amaclip athi Mafitsotso udle imali kaMlindo and Mafitsotso looks guilty. I'm like, I don't look guilty. Number one, the episode we were shooting, we had a timer, right? It was 1 hour. So when I said stop, let's focus on the right thing, I was saying like we have a time, Pelican, please focus on what the artist needs to do. Oh, so bathi wena ukushuthi the time uthi the time awatwathi ububaleka ukuthi okay. Kusho ukuthi me, I'm guilty of stealing money. And manje ngimthumela message unyiko ngithi mfethu ahambe uyongiphendulela lapha ukuthi mina ngihlanga ngisho ne-1,000 yamali kaMlindo angiyazi. Okay, uyakhuluma nonyiko. Ngimtextele mos. Angisho manje ngiyaphela. Yeah, uthi uyayibuyisa noma? Kanti mina ngeke yena ngiyomtshela ukuthi abuyise imali. Angizothi ukhuluma naye wena phela mina ngikhuluma naye manje so kubuza ngisiza mina ngithi ngimtextela ngithi ngicela ayophendula lapha ukuthi mfethu Mafitsotso akadlanga ngisho ne-1K yami. Ngiyakhumbula bona ntwana yami engathi iholo belingekho laphana vele bengenandaba yama-wages laphana bekuphushwa nje estradini ukuthi leyo nto ehlanganile ngaleso sikhathi yabo. Engathi bekushaya wena ngubani mina ngiyumgijimi. Cabanga
Manje Beta. kuthengwa amabhasi lapha abavunga imali yami manje angazi noma ngihambe ngiyostrike mhlawumbe ngivuna imali yami like ngiyisuse ngiqale phansi noma ngiyiyeke yenziwani mase kanje. Guys, on a serious note, bro, Mlindo is my boy. Angadala I phela work with ngithengwa Mlindo ngemali till yami. today. Till today, I still work with Mlindo when I can. When he wants something, he gets from me. When I want something from him, I get. I did not eat Mlindo. My name Mlindo was playing when you say, nah, bala. Umlindo ukhuluma kanje noma ungacima live ngihlangana nomlindo uzokhuluma the same way akhuluma ngakhona kule interview. Yeah, Please guys. understand. Ubukhona nje la ntwana yamawo manje sekufaka ebhasini. Hayi mfethu mina ngithi umngane wakho lo thenge hayi usengisabuka sathi umngane wakho la manje. Kodwa futhi uthe ukhuluma Yabo. naye. Awuwe nje uthi ukhuluma naye. Hayi yabona. I know, I sharp mpethu. Hayi. De hayi ntwana yami ngiyazi mfana yami uthi wena vele ntwana yami khululeka ushaka nix lapha. Umuntu kahle wadla imali wathenga ibhasi unyiko. Yebo. And manje Yeah. ngiyacabanga ukuthi ngathi kumele ngimlande manje kubuyisa imali yami ngoba isikhathi sihambile sekulate manje. Mahamba uyicomrade mlandi uyicomrade mina bethe yabona ngesikhathi bengazi nokuthi khona ithiwa ama-split sheet ama-royalties bengazi poko Yeah, mina I was seriously excited to be around a superstar at the time and for me it yeah. was an achievement. You get what I'm saying? Yalokuthi shama kiki, shama Bethu from province, la you ngisuka understand? khona manje from la ngisuka khona manje I'm around this guy that is very famous in South Africa and everything else. It's an achievement for me. I was just happy to be there and learn. Yeah. Hayi Yabo? no, hayi abantu abarelax ntwana yami awudlanga mali wena mfethu umuntu wadla imali uyazazi. Yabo. Hayi. Yeah. Poison ngiyabonga ke. Hey, ngiyabonga kakhulu boy. Yeah, lethi ingoma zami ke manje. Hayi. Yeah, lethe. Uyingoma unazo nje uTrevor. No usho bese. Let's Hey, mask. uTrevor ngimnikile ingoma yaStahila kuyiphili kuya Yeah. Nazo ukhathile ke manje. Ngisala ngoku. Hayi no sisebenzile leyo khuleko. manje Operator nini lapha studio kuvala? next week. Yeah. Ngizofaka ku-album yaMaster KG. Zwakala. Yeah, hayi khuleko on boy khuleko. Kuleyo ke ngizoyidla imali yakho ke kuleyo yaMaster KG. Lapho hayi lapho ungayidla ke. All right, sharp boys. Thank you boy. Ngiyabonga mfana. Sure. Phila ningitakelwe nini? Phila ningitakelwe nini? I fucking work hard for my money. Phila ningitakelwe mina. I fucking work hard for my money. I work really hard for my money. See where I am this time of the day. How do you switch the camera? Fucking switch this thing. See where I am. You think this is Joburg? You think this is Joburg? You know a place like this in Joburg? I'm fucking in Limpopo looking for mine, and then you come here and tell me nonsense about chowing Lindo's man. Yeah, Lindo's my boy, but I'll never steal from Lindo. Take out no poruplo, I take a pouring employer hang. Kalama Simba, and I would take.